Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona ikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Mbukeli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. If you allow me, yes, what happened after I've testified here? I was taken out of my office at gunpoint and on the 31st of January. Lizela yozilahla kunina lowo oyinhloko yophiko lwama-Hawks esifundazweni KwaZulu-Natal osamisiwe emsebenzini. uMajor General Lisitsha Sinona ephekwa ngemibuzo mayelana nokwebiwa kwezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine okwenzeka emahhovisi ema-Hawks ePort Shepstone ngo-2021. Kunzima iyashuba kakhulu. Amakhulu abesifazane nezingane bayingxenye yabantu baseMalawi asebechithe izinsuku belinde ukuphindiselwa kwelakubo ngaphandle kwehholo laseSherwood eThekwini. Uzobe sethola incwadi kaNobhala Jikelele emkhumbuzayo ngama-resolutions e-NWC ade siwa-approve ukuthi makasule njengongqongqoshe. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu isikhiphe isivimbelo esihoxisa ukususwa kuKambalishinga njengelungu leshayamthetho. Lesinqumo sichaza ukuthi umengameli we-NFP u-Ivan Barnes angeke akwazi ukufungiswa njengelungu leshayamthetho okwamanje. Mbukeli asikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lesikhombisa kusihlwa ozethulelwa uSihle Dlamini kanti uza kwethu ositulikela ngolimi lwezimpawu uSinovuyo Fihlani. Masingabe sapholisa amaseko ke mbukeli ake siza ukuthi iziphe sikuphathele zona kusihlwa nje. Sivule ngodaba oluthi inhloko yama-Hawks esifundazweni KwaZulu-Natal esamisiwe esikhundleni. uMajor General Lisitsha Sinona utshele isithangami seCommissioner kaMadlanga ukuthi umsulwa odabeni lokwebiwa komthamo omkhulukazi wezidakamizwa ezashaqwa ehhovisi lama-Hawks elisePort Shepstone ngo-2021. iCommissioner izama ukuthola amaqiniso kwelokuthi wobani ababa nesandla ngokunyamalala kwezidakamizwa ezazibiza ngaphezu kwezigidi ezingama200 zamarandi. Gcina kholele ekutheni umthamo wesidakamizwa zenani elingaphezulu kwesigidi ezingama200 zamarandi uyobekwa ehhovisi elisePort Shepstone lama-Hawks kwaba ngenxa yokuthi asikho isiteshi samaphoyisa eThekwini namaphethelo esasizokwazi ukugcina isidakamizwa zesisindo esingu-541 kg. iCommissioner isithola ukuthi akulona-ke iqiniso ukuthi kwase kuzanywe zonke izinhlelo zokugcina kwalomthamo wesidakamizwa eThekwini. uMajor General Sinona utshele isithangami seCommissioner ukuthi ubengenalo-ke ulwazi ngalokho. I was not aware. Brigadier Nyuso just came and briefed and suggested to me, and I have already responded to this question that you are asking me when Commissioner Baloyi was saying other administrative decisions. Hence, I said I was not even orientated about the KwaZulu-Natal. I don't know where it's made of. Na uPaule ngolweyinsolo zokuthi lo mthamo omkhulukazi wesidakamizwa kwakuhlosiwe ukuthi uyogcinwa ePort Shepstone ehhovisi elihlonzwa njengelingenakho ukuphepha okuqinile ukuze zizontshontshwa kalula. I know I will be asked, you decided to take these things there because there was no security guard guarding the office and everything. But those securities, they were not static at Port Shepstone. They were activated by an alarm. Isithangami seCommissioner siyaqhubeka. Inkantolo ephakeme yaseMgungundlovu ikhiphe isivimbelo esihoxisa ukususwa kuKambalishinga njengelungu leshayamthetho. Lesinqumo sichaza ukuthi umengameli we-NFP u-Ivan Barnes angeke akwazi ukufungiswa njengelungu leshayamthetho okwamanje.
NFP esifundazweni uMbali Shinga uzothi ukhokha umoya kancane. uShinga ufaka isicelo esiphuthumayo efuna ukuvimba ukuxoshwa kwakhe eqenjini kanye nokususwa esikhundleni sakhe sokuba yilungu lesishayamthetho sesifundazwe. Uxoshwe ngenyanga edlule. Lokhu kulandela ukuchithwa kwakhe i-Appeals Tribunal evumelane nesinqumo saphambilini sekomiti lokusebenza likazwelonke i-NWC sokumxosha ngokungahloniphi umyalelo weqembu wokuba votela isiphakamiso sokungathenjwa kukandunankulu uThami Ntuli ngoDisemba. Abameli bakhe batshela inkantolo ukuthi umthethosisekelo weqembu uyavuma ukuthi ilungu lidlulisele icala lokuxoshwa kwi-National General Conference. Umeli wakhe uthi isinqumo sisho ubulungiswa kuShinga. Okwethu bekuqinisekisa nje ukuthi ubulungiswa buyenziwa ngendlela ekudinga ukuthi icala lakhe lithethwe ngakhona ngaphakathi kweqembu lakhe i-NFP. Umeli we-NFP ephikisana lesi sicelo esiphuthumayo uthe yize uhlelo lokususwa kwaShinga kwishayamthetho lwaseliqalile kodwa uShinga ubengafuna elinye ikhambi ngokufaka isiphikiso kusomlomo. Baphinde bathi NWC yona ngumxazululo wokugcina ezigcaweni zokuqondisa kwezigwegwe hayi i-National General Conference. Office from the level of district, province and national levels shall be brought before a disciplinary tribunal constituted by the National Executive Committee. They can only appeal to the National Working Committee. Holi be-NFP buthi buzohlonipha isinqumo senkantolo. Fanele si-adopt i-court order bese unobhala jikelele ambhalela udadewethu ukuthi njengoba ubusu-expeliwe nezizathu zokuthi i-audit ngokwesikhashana sikubeka eceleni uyilunga le-NFP ubuyela kwi-position yakho njengosihlalo we-province uzobuyela ube yilunga le-NWC. Emva kwalokho uzobe sethola incwadi kanobhala jikelele emkhumbuzayo ngama-resolutions e-NWC ade siwa-approve ukuthi makasule njengongqongqoshe makaphume ku-GP. Inkantolo inikeza uShinga izinsuku ezu-15 ukuthi aphonsele inselelo ukuxoshwa kwakhe. Izindaba ze-SABC ngo-Ayanda Mhlongo Semgungundlovu. Ikhomishana yezokhetho ezimele i-IEC ithi sikulungele ukwamukela abantu abazobhalisela ukuvota okhethweni lohulumeni bezindawo kusasa nangesonto njengoba kuyimpela sonto yokubhalisa abavoti kuzwelonke ezikhungweni ezingaphezulu kwezinkulungwane ezingama-23. I-IEC ikhathazeke kakhulu ngesibalo esiphansi sentsha esohlwini lwababhalisele ukuvota. Less than 20% of the youth between the ages of 18 to 29 years of age have registered. And the Commission is really urging those young people to come to the registration points to come and vote. KwaZulu-Natal i-IEC ithi konke sekumi ngomumo kulempela sonto yokubhalisela ukuvota isithembise ukwandisa ezokuphepha ikakhulukazi ezikhungweni ezisengcupheni enkulu. Outside of the provincial joints that meets weekly in the province, we also have platforms where we meet outside of the provincial joints with the security establishments, where we discuss the security plan. They share with us how they've categorized voting stations in the province. Nase Western Cape Commissioner yezokhetho ithi sebenzisana nezinhlaka zomthetho ukuqapha nanoma iziphi isigameko zobugebengu obunodlame ezikhungweni zokubhalisela ukuvota. When it comes to the gang violence and specifically violent crime, I mean, our country and in this province is not immune to that. I-IEC sinxuse bonke laba bafanele ukuvota ukuthi babhalise bavuselele imininingwane yabo futhi babheke yonke imininingwane kulempela sonto kusukela kusasa kuze kube yisonto ngaphambi kokhetho lohulumeni bezindawo oluzobanjwa mhla zi-4 kuLwezi kuwona lonyaka. Kusenjalo amaqembu ezombusazwe anxuse izakhamuzi zakuleli ukuba zibheke kulempela sonto ukuthi ingabe zikulungele yini ukuvota njengoba kuza ukhetho lohulumeni bezindawo. Njengoba nje la kuleli lilungiselela ukubhalisela ukuvota, iningi lamaqembu ezombusazwe liqhuquzela abantu ngokubhalisela ukuvota. The right to vote was earned through immense sacrifice, and it remains one of the most powerful tools on which to participate in our democracy, but also to hold our elected officials accountable. Participation in elections begins with registration, and we encourage all citizens to ensure that
they are correctly registered in their voting district. If you live in a town or city governed by the DA, the progress we've made is worth protecting. And if you live in a town or city that isn't working, it's worth fighting for something better. And that starts with one simple step, making sure you are registered to vote. Abaholi bamaqembu ehlukene banxusa kakhulu intsha ngokubhalisela ukuvota. Our young people who will be the first-time voters, we urge them to go and register. This is about their future. It must not be decided by other people in their absence. Young people, this democracy belongs to you. You are the generation that is going to lead South Africa. Therefore, let us all go register to vote this weekend. Ngokusho kwe-IEC, imininingwane yokuthi uhlala kuphi ayidingeki uma ngabe ubhalisa, kodwa abavoti fanele beqikelele ukuthi bahlinzeka ngamakhela lapha bazovotela khona. Okwamanje mbukeli sathiqu ezitolo okwesikhashana siyabuya futhi nezinye izindaba zosuku ezihlabahlosile hlala nathi. Mbukeli asikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena sikukhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba na kanjani uzozithola ngobunjalo bazo. Samukele udaba oluthi usededelwe ngebheyili yezinkulungwane eziyi-15 zamarandi ukapteni wamaphoyisa uLawrence Mahotwe ecaleni lokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho ukutholwa nesibhamu esingekho emthethweni kanye nokubandakanyeka esigamekweni sokubulala. Ibheyili uMahotwe emumva kokuhlala esitokisini isikhathi singangenyanga umbuso uphikisa isicelo sakhe. The concerns raised by the investigating officer were duly considered. However, the court is not persuaded that such concerns constitute compelling or real reasons to refuse bail. Umbuso uthi ukhathazekile ngokuthi uMahotwe kungenzeka asebenzise ulwazi lwakhe njengelungu lombutho wamaphoyisa ukuthola ofakazi nemininingwane ehlobene naleli cala. Imantshi ke ibisimgixabeza ngembandela eqinile yebheyili ukunciphisa ukukhathazeka kombuso. There's a list of people that you are not allowed to have any contact, be that direct or indirect contact. If you fail to comply with any of these conditions, a warrant of arrest will be issued. You may be arrested and be kept in custody until the matter is finalized. Do you understand? I-NPA ithi ayinazo izinhlelo zokuphikisa isinqumo semantshi kulolu daba. It's important to note that this has no bearing to the state's case, as bail application is not meant to say someone is either guilty or not guilty. That is of the trial court. Kulindele ukuthi abuyele enkantolo mhla zingamashumi kuNcwaba kuwona lonyaka lapho kuzobe sekuqala khona ukuqulwa kwecala lakhe. Lowo owabe engumsakazi uNgizwe Mchunu usetholwe enecala lokukhuluma inkulumo enenzondo ukuhlukumeza kanye nokucwasa ngokubulili labo abathandana ngokubulili obufanayo iLGBTQAI+ wayelelwa nokuthi akhokhe imali eyizinkulungwane ezingama250 zamarandi zingekapheli izinsuku ezingama60. Uphinde wayelelwa ukuthi ke axolise ekhasini lakhe leFacebook kanti umbhalo wakhe wokuxolisa kumele ungasuswa phezulu ekhasini lakhe izinyanga ezintathu. Mchunu ulokhe eqiqe inkantolo ngamacala ehlukene kanti namhlanje bekhishwa isinqumo ngesimangalo esafakwa iCommission yamalungelo abantu ngomshado wabantu abathandana nabantu abanobulili obufana nobabo nokuyinto uNgizwe Nkosi ayichaze ngokuthi iyichilo. He must pay cost of counsel, cost of lawyers, and then 5 that really he must pay 250,000 to an organization that works to promote and advocate for the rights of gays and lesbians. Ephawula ngemuva kwesinqumo uMchunu uthe uzoxoxisana nabameli bakhe ukuze kubonakala ukuthi basiphosela kanjani inselelo isinqumo senkantolo. Ngoxoxisana nami nabameli bami ukubuka ukuthi eke siyabala kanjani amagabelo esihlangu senkantolo ukuba ngempela sidlulisele lolu daba phambili.
Umchunu uthi wayelwela ukuthi imvunulo eyigugu likaZulu ihlonipheke negama likaZulu lonkana lingagcini lihuduleka phansi. Sasingeke sivume siwuZulu ukube imvunulo yethu enhla kangaka yegugu kangaka engubo yethu yokwembatha isetshenziswe abathandana ngobulilo bubodwa bephinde futhi beyokhambisa ukuganana kwabo bebodwa. Ezokulingana ngokubulili ithi manje sekuyisikhathi sokuthi abantu abafana noNgizwe Nkosi bafundiseke ngezithinto ubulili kanye nokuthandana kwabantu ngokwehlukana kwabo. We need to educate society about the different genders that are there. There's gender non-binary people. There's those that, do not also want to be identified with their titles of Master and Mrs. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Amakhulu abesifazane nezingane bayingxenye yabantu baseMalawi asebechithe izinsuku belinde ukuphindiselwa kwela kubo ngaphandle kwehholo laseSherwood eThekwini. Njengoba izinsuku ziqhubeka nokuhamba, sekunokukhathazeka ngesimo senhlalo kuleya ndawo egcwele abantu ngemuva kokuthi umnyango wezasekhaya udalule ukuthi sekubelethwe izingane eziyi12 kuleya ndawo. Bantu lugcwele le ndawo yesikhashana lapho imndeni yaseMalawi ilinde ithuba layo lokugibela amabhasi abuyele ekhaya. Omama bathi izinsuku ezimbalwa ezedlule bezinzima kakhulu. Bathi bebelala ngaphandle emakhazeni kanti ezinye izingane zahlukana nabazali bazo phakathi kwesiphithiphithi ngaphambi kokuthi ziphinde zihlangane nabo. Abantwana yashubika kakhulu. Angazi ukuthi lisebenza njani, angazi. Umsebenzi wokubuyisela abantu eMalawi usuqala ukushesha. Unxusa omkhulu waseMalawi eNingizimu Afrika uStella Ndau uthi abantu baseMalawi abangaphezulu kuka 3500 sebebuyiselwe emakhaya. No, at least it's comforting to see that there's progress. As you can imagine, we've had people that have been here for almost 2 weeks, women and children that are spending nights in this cold weather. It's been slow, but as we are happy to say that that there's progress and that we are seeing at least more than 3,000 that are going back home. Njalo ikomiti longqongqoshe abajutshelwe ukubhekana nodaba lwabokufika kuleli belivakashele isikhungo elindela le repatriation center eKrugersdorp eGoli ukuyohlola isimo senhlalo. Lokuvakasha kuza njengoba ithe ichithisaka imbhikisho yokukhala ngokugcwala kwabokufika abakuleli ngongemthetho. Abakufika bangenazo izincwadi ezibagunyaza ukuba kuleli uma beboshwa baphephela esikhungweni ilindela okuyilapho begcinwa khona ngaphambi kokubuyisela amazweni nabo. Imbhikisho elwisana nabokufika iqhakambise ukuthi kuqiniswe ukulawula kwemingcele nokuphoqelelwa kwemthetho yabokufika. We've requested Minister of International Relations to help us, in particular Ethiopian nationals and also Nigerian, because we get in the report that we've not received favorable response. Njengoba iNingizimu Afrika ingenazo izinkambo zokukhoselisa bokufika, isikhungo elindela samukela bokufika abalinganiselwe emakhulu izolo. Phakathi kwabo kukhona nalabo abakhala ngokungalitholi usizo kuhulumeni. Been trying to contact our government, they're still quiet. The Congolese Yes, Congolese government, yes. We've got lawyers in Congo, we're trying, but nothing. Uhulumeni uphinde wakhuthaza abantu ngokuthi bengasithatheli umthetho ngezandla njengoba kuqhubeka impikisho elwisana nabokufika kuleli ngongemthetho. The responsibility to enforce our immigration laws is the responsibility of the state. No one has the legal right to take the law into their own hands, to arrest or intimidate undocumented foreign nationals in the country. Njengoba iqhubeka imizamo yokuqeda nyanga bokufika abakuleli ngokungemthetho, izikhungo ezifana nelindela ziyaqhubeka nokuphoqelela ukulandelwa kwemthetho yokufika kanti abanye banemibuzo mayelana nekusasa lezwe odabeni lwabokufika. Mbukeli ake siphinde futhi sihlabe ikhefu la ohlelweni uma sibuya uThani Ntshiza uzobe esiphathele umhlahlo wesimo sezulu ungayindawo.
Kangiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ake sibethe simi kanje zoqophela nje mbukeli khona ke nje amathuba emvula amakhulu athi amaqiniseke nje khona ke eMthatha ngasho ukuthi mancane ke amathuba emvula lendelekile kwelikaMthaniya kepha lithanda ukuthi nje liphengeke nje izomobhek sekhona ke nje eKapa Lodumo kanti ke kusasa soyiqophela nje lesa imvula ethamba siqiniseke nje khona ke nje eAppington asemancane ke nje amathuba emvula lendelekile nje khona kwelikaMthaniya soyiqophela nale yankungu ke ekhasa phansi ngasho nje ukuthi niboze ngamafo ke nje izomobhek sekhona ke nje eEastern Cape kanti ke sixwayiso sethu ke sakusihlwa siphuma khona kwa South African Weather Service simi kanje soqhubeka la moya kuvunguza ngamandla uthanda bawuqiniseke nje khona ke esifundazweni eNorthern Cape kanti futhi nakusasa sesixwayiso nje sifanayo sawuba ke umoya uvunguze ngamandla khona ke nje esifundazweni eNorthern Cape kanti ke amazenga okushisa kusasa ami kanje kakhulukazi ngePalmobhek sekhona ke nje eGoli eSoweto kandonga ziyaduma ngasho ukuthi liyakubuza ngempela ukuthi ngubonga ke namhlanje ebusuku ngo5 liyabanda ke emini ngawo nje u16 bane njalo ke nakhona ke Pretoria singawulindela nje u18 kaMobhek sekhona ke nje eLimpopo amazenga okushisa ami kanje liyabanda eGiyani ngawo nje u19 kuye njalo nje eMosina sana ukuthi nje lipholeke nje ngawo nje u21 kaMobhek sekhona ke nje eMpumalanga liyabanda eMbombela ngo18 bande njalo ke nakhona ke nje eMelo singawulindela nje u13 Mobhek sekhona ke nje eThekwini eClermont kwaMasho eMlazi ngasho nje silipholile ngo21 liyabanda ke eMnambithi ngo18 kuye njalo nje uLunde eDeni Dalton kwaMemelode singawulindela nje u20 Mobhek sekhona ke nje esifundazweni Eastern Cape amazinga okushisa ami kanje eMthatha sana ukuthi nje lipholeke nje ngawo nje u21 kuye njalo nje eGqeberha singawulindela nje u23 Mobhek nje khona ke esifundazweni Western Cape amazinga okushisa ami kanje ngasho nje silifudumele eKapa Lodumo ngawo nje u24 kanti sana ukuthi nje lipholeke eGeorge singawulindela nje u21 Mobhek nje khona ke esifundazweni Northern Cape amazinga okushisa ami kanje ngasho nje ukuthi lipholile ke nje eAppington ngawo nje u22 kuye njalo nje eKimberley liyabanda ngo19 Mobhek sekhona ke nje eFree State amazinga okushisa ami kanje eBethlehem limi nje ku15 libanda njalo ke nakhona ke nje eBloemfontein singawulindela nje u17 Mobhek nje khona ke esifundazweni eNorthwest amazinga okushisa ami kanje liyabanda ke eRustenburg ngo19 banda njalo ke nakhona ke nje eMahikeng singawulindela nje u18 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngento ngamadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe mbukeli usale kahle